Africa my continent, Africa my home, se-Africa okuyi-South Africa, KwaZulu. La esikhona-ke siseNdwedwe, P100 lo mgwaqo lo. Uyabona-ke lo mgwaqo lo usunamasonto mabili noma mathathu uvaliwe kunje, kumaqothuqothu ngathi ihawu lesiqwaga noma ungathi ihawu likamdlalose. Njengoba nje uvaliwe-ke umgwaqo, kwenza kube nzima kakhulu umuntu osuka kuphi, osuka ngapha eMzinyathi, osuka ngapha eNanda, oya ngapha eNdwedwe, nosuka eNdwedwe eza ngapha koMzinyathi. Amabhasi la, amatekisi la awakwazi. Iy'kole, iy'kole ezingapha azibatholi, azitholi iservice yothisha abaqhamuka ngapha. Bese kuba ukuthi-ke uma ubheka abasuka ngapha beya ngapha ungqengetshe, akuhambeki, ilokhu kuyisizulu. Kodwa-ke lo mphakathi wala ilokhu wahlala, bathi bahleli la. Uyabona abantu baseNgonweni P100, hawa kunkani semanyiseni, emanyaseni, hayi akunkani, liyabhubha. Uyabona la akunkani, liyabhubha. Uyabona, ake ngibabona abantu abanenkani kanje, bathi hayi asibulali lutho thina, simba umgwaqo wethu ngoba vele la lo mgwaqo noma singawudedela sithi-ke awusebenze, uma kufika izulu kuzoba nje. So kungcono sivele sithi ngiyakungasetshenzwa ku-45. Obaba bakhona, iy'ngane zakhona, omama bakhona, amatshitshi akhona, ogogo bakhona, bonke. Okunye-ke esingakutshelanga khona laphaya, kunamakhosi cishe ayisithupha aseNdwedwe. Angithi uzokhumbula ukuthi ena amakhosi khona ngizoya ngakhona, amahe amakhosi-ke la, amakhosi kavele enze enye into-ke. Hey, obaba-ke uzubona iNdwedwe ngiyakunkana abantu baseNdwedwe. Uyabona amakhosi, uyabona ngapha kwesami, uyabona ngapha amakhosi-ke, amanye asesukumile ha, ngazi uthatha. Uyabona ngoba ubona lezi zidlo lezi zifika namakhosi, aze ngizwe mina amakhosi ezo athi sizosupport. Hawu, mayifika amakhosi bengithi azothi cha bantu abakana bakababa, vulani umgwaqo. Hayi, bafika nokudla. Hey, lalela, buka phela, uyabona nje avela afika nokudla, athi ahlaleni la, nihleli la. Futhi-ke bathi-ke uma i-department ingafiki nento ephathekayo namhlanje, inkosi nenkosi izokhipha ibhasi lize nabantu bezoba la bezoqhinqa. Okusho ukuthi lana nje inkani, ushuni wenkani wala iNdwedwe bakithi. Abantu bakhona bayithatha emakhosini akhona, umphakathi wakhona, njengoba kudliwa. Aha, ngiyasiqala-ke mina isiteleka nje, yasizwa isiteleka sakhona. Ake nibambe-ke bazalwane, ake nibambe. Hawu, sengikhohliwe, abangithumanga ukuthi obaba ngikhuluma amakhosi, ngigcine ngikhuluma nabantu abadala. Igama lithi njengamanje u-HOD inhloko yomnyango ulapha, ubambeke lapha. Angithi phela kufuna i-protocol ithi mawufika uqale uyokhuleka, ikhona kuphela uzothi uma eqeda lapha enkosini uNcobo nje besezala. Kodwa uma ehamba kancane, nampa abanye obaba balingana, obaba bonke bazofonelana bonke bethi imdedele lapho hlokoza kweyiphambili, ngoba lezi ezisemva isemanzini. Ibambe lokhuze, hey, hey. Usefikile. Mthutheni. Mphuceni ifoni. Usefikile. Chabo, wo wo. Wo. Sisazoyicula le ngoma, sisazoyicula. Ngathi mangifika la nangihlonipha, mangifika la nangithuma, sabuya nempendulo, noma nabuye nangijikelezisa nje, akunalutho ke. Kodwa kuzothi mase kulungile namhlanje ekuseni, iphi lensizwe esikhuluma nawo cingweni? Ehhe. Iyona ehlala ingipheshela he nansi. Nangu umuntu lona okuyena owehluphe. Eh, ekuseni ke bazalwane waseyafona futhi kufona yena eShodi ngoba besithi sizoxhumana izolo angangakwazi ukuxhumana nane department izolo bengixakekile ngapha eMelmoto kunomsebenzi wesizwe nakhona befuna siyowenza kodwa ekuseni saxhumana wasethi HOD bazothi mabeqeda nje lapho kwaDukuza ngoba ngathi ishamthetho nganoma ishamthetho bebehleli lapha bese beza la ikhona-ke njengamanje HOD ezosuka lapha eze la azositshela ukuthi kwenzakalani ngenzela ukuthi-ke inkulumo ingagcini iphelele la emakhosini ukuthi asamuzwa asilinde nje nami ngizobeza ukuthi sebekuphi kodwa ngoba amakhosi akhona ayakwazi nawo ukuthintana ewodwa ehe akuhlokoza impela kweyiphambili eh kuze uHOD afike la asichazele ukuthi ke kuzokwenzekalani bese ke futhi umsebenzi siyawumonita hayi ukuthi uzositshela ukuthi kwenzeka ukuthi nokuthi nokuthi bese siyahamba sesowuqapha ukuthi iyenzeka yini lento le abathe bazoyenza silapho ke eh engonweni P100 endwedwe umzinyathi ngapha ezansi indwedwe ngapha eh namhla lamanqamu seyinqumene eh ngicabanga ukuthi inhloko yomnyango lefikayo eh inhloko yomnyango lefikayo eh sizokhuluma udaba lwalomgwaqo eh, inhloko yomnyango ya inhloko yomnyango isifikile ba umphakathi kuyilinde ngabomva amehlo bafuna nje ukuzwa ukuthi yini ezokwenzeka ukusuka la kuya phambili ngoba bakhile labakhe isitolo nethilumu Hey inkani yasenkonweni ngiyayiqala ngiqala bona abantu abanenkani kanje mina. Oh, bengene bethi bazobopakisa ngala kuze kuzowazi imoto zibe safe ngala. Oh okay. All right kulungile. Umphakathi ngapha ujabule. Uthi umphakathi banamanga sovula bevalile. Angazi ngoba yibona abavalile. Manje Igama nguZibusiso mina kwaDlamini Sibongo. Eh HOD we department our transport. Eh ngihamba ke nomfoka Dlaba la u-HOM head of ministry ofisini likaNgqongqoshe. Kodwa ukuza kwethu Eh, umvuso wenyamazane nangu nongalo eh, angazi mhlampe nongalo ungaqale undlalele ngoba sengiyabona sekunanondaba ezitha ukuthi sithi simithe umphakathi kodwa sibe sikhulekile kahle emakhosini yes eh, sithi siyoxoxa nomphakathi kodwa namakhosi sesi shuthi ke liqhawe lela lobe selisilile useyosilekelela mase sisemphakathini Ngicela ukubeka angeke ngikwazi ukunilekelela uma senisemphakathini. Ngizocela ukuthi lo mhlangano ukhondaktwe ubaba uMsweli ngoba uyena umuntu osheshe wafika kuthina wazosilalela ukuthi sikhala ngani. Mina ngilunga lomphakathi angikwazi ukunilekelela nibe nize kumina ngoba kuney'mpendulo ekufanele niyicacise phakathi emphakathini njengoba uhleli la wonke futhi engicela ukukubalula makhosi asendlunkulu kanye nawe sibalukhulu eh, awuzo eh, ubaba umsweli sizomcela ukuthi angayilawuli izandla ukuthi uthathe izandla ey'ngakanani ngoba lo mphakathi una-three weeks ulawula and uyafisa ukwazi ukuthi from 2015 kuze kube yimanje kwenzakalani Kuzokwenzakala. Angikwazi ukunilida. Umphakathi. Mhlawumbe nini siliphumulele nsizwa. Siyacela nilekelele ngoba sifisa kube nenhlonipho mfowethu. Hayi inhlonipho Siyacela inhlonipho. Niyazana nina sinazi thina. Sicela kube nenhlonipho kuphela phakathi. Siyabonga. Challenge ngizoyibamba i-challenge. Please, please. Hayi challenge ngizoyibamba. Hayi siyibamba. Hey rule. Hayibo, seniyabopha eyamayisakho. Seniyabopha. Ayisekho eyami ingoma seniyabopha. Hayi sisazoyicula. Sisazoyicula. Makati, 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 makati. Ngizocela abangala beze ngala. Eh, sicela ukuthi sihlehle kancane ikhulu ibalekela umlilo. Abazobotha. Okay. Makati, makati. Ngicela nikhuzeke phela bafowethu. Selifikile usuku. La sinamakhosi awu-7 ezizwe zangala. Into engizoyicela kunina njengoba sekuyisonto lesithathu sila, ngiyacabanga ukuthi namhlanje kuzophuma isixazululo. So ngiyanicela Maqadi inhlonipho njengoba sayibamba kusukela ngaloya msombuluko mhla ka-6 kuze kube yinamhlanje. Asithobe bafowethu simuzu eshodiwe ukuthi uthini. Umhlangano wethu sizowukhawundakthelwa ubaba u-Ayanda Msweli. Inhlonipho Maqadi. Anihamezi uma ikhulu isakhuluma. Niyathoba, uphakamisa isandla uma sekufanele uphakamisa isandla. Ubeka umbono. Akuliwa Maqadi. Ngiyazi ukuthi ngidiniwe, iy'nhliziyo zibuhlungu, kodwa sebefikile. Uma ngabe uzibona ukuthi wena uzophehla udweshu lokuthi lento esiyenza la ingaphumeleli, uwumphakathi noma uyisizwe, sibuyele sibuyise buyele eceleni. Uma uze la ipolitiki uyibeke la ekhanda. Ayikho ipolitiki la. Umhlango umphakathi la. So bafowethu sizwe samaqadi ngiyayicela inhlonipho umhlangano wethu ngiyacabanga ukuthi uzoqhubeka ngendlela. Nithi ukuhlehla kancane bafowethu siyanicela. Over to you Baba Msweli. Khona manjalo. Isigodi South Africa umholi wakho nomgqabulo wamaketa ngobubha no stop and go yaxamalaza TNP. Hey yamqoba uThembi xifi xifi uThembi. Sizoqabula amaketango ke namhlanje kodwa before senze lokho ngizocela senze nje yonke into esiyenza singayenzi ngokwazi kwethu nokuhlakanipha kwethu asikhulume noNkulunkulu ngizoyixoxela noNkulunkulu bese ke siyaqhubeka nomsebenzi. Emagameni amathathu elikayise nelendodana nelikaMoya oNgcwele. Jehova baba, Jehova baba siyabonga. Usuku lwakho luqalile, kuqala umsebenzi wakho. Uma senza umsebenzi wakho akube uwena ozophefumulela, akube uwena ozosihambela phambili, osikhanyisele. Kungabe ukwazi kwethu, kungabe ukuhlakanipha kwethu. Konke okuzokhulunywa la, kungabe ukukhuluma nje okuzophelela emoyeni. Akube ukukhuluma okuzokwenza ukuthi kuxazululeke iy'nkinga ebezikhona. Bezikhona sekunesikhathi eside kuney'nkinga kodwa namhlanje sekuyusuku. Siyabonga baba ukuthi ulwenzile lolu suku walenza leli thuba. Siyethemba ukuthi umsebenzi siwenza ngenhlonipho, sihloniphane, siphume nesisombululo sokuthi lo mgwaqo ube umgwaqo ozolekelela umphakathi, uthuthukise umphakathi, kuphele izingozi ezidaleka kulo mgwaqo. Siyanxusa ke manje siqala umsebenzi wakho ngegama lakho phambili kuze kube phakade. Amen. Amen bazalwane. Amen. Ngizoba nje mfishane angibikelele emakhosini. Sekuphawulekile ukuthi amakhosi ala ayisikhombisa. Igama lami Ayanda Amadoda ngokwaMsweli. Ekhaya kithi kungapha kuseMatuba kuseGunjaneni la ngakhulela khona. Ngaqala ngaba yisosha. Hey, ngase ngiba yiphoyisa. Ngase ngingena kulomkhakha ke lo owenza ukuthi i-road safety ngiyiphile ngiyithande. Ngithe mangifika ke lana bekuyisabatha. Ngibizwe enye insizwa la, ngazi noma bekuyintombini, izosho ukuthi siyacela usilekelele sibambisane lo mkhankaso. Ngawulalela, thi mase siwulalelile ngahamba ngakwi-department. Ma ngifika kwi-department ngakhuluma no-HOD ukuthi ngibizwe lapha engonweni P100, simo sakho nasikho kahle. Senza i-recording, kwasho ukuthi la besikhona umcimbi ubungekho kahle, besesimweni la uduma kulinyelwe emndenini, kodwa wasethi u-HOD, "Ey Ngwenya, kuzothi makusombuluka isonto bese ke ngibheka ukuthi ngimi kanjani, siphuthume khona, be it ukhona u-MEC noma akekho, kodwa ke mina ngoba ngikhona njenge accounting office ngizokwazi ukuthi ngizokhuluma nomphakathi." Ngicabanga ukuthi kube njalo. Ngathi ke sengilethe lempendulo ke, sengibuya ngathi ukuthi senimbe kakhulu kunaqala ke ke manje, ngoba ngazi inkani yaseNdwedwe ithini, bese kumbiwe kakhulu kunalokho. Kodwa ke ngenhlonipho sakwazi ukuthi futhi ke sibuye sizonikeza ukuthi uHOD uthe inkulumo yakho HOD sasila sayivula iWhatsApp one kwakuyile ivideo, salalela, bathi abantu kulungile, sizolinda uyoze afike. Namhlanje ke usefikile. Qale sixolise ekutheni akafani nami HOD, njengenhloko omnyango kufuneka aqale yokhuleka kubantu abadala. Mina manje ngibiza ngiza straight, ngisuke ePinetown straight ngeza la, ngenzela ukuthi lokuthi bekuthiwa sofika ngo-12, manje seku-1, seku-2. Cha, into ebuye isicindezele, sicindezelwe ukuthi-ke HOD njengenhloko yomnyango kufanele aqale ebukhosini akhulume, bese-ke eyadedelwa ezingale. Namhlanje-ke into esizoyizwa iphi lensizwa le enola kakhulu? Woza ngaphi, iphi? Fun fun mana la eduze ngoba yena onolaka. Inkulumo yakhe ithi ukuthi ubuye benolaka kakhulu, ithi into esiyifuna la, asisuki la mswili, ngeke sizisuke, kodwa into esiyifuna la, sifuna uHOD asihole, uzokwenzani, impendulo ithini iyamanje, kuzokwenzekalani kusuka manje kuya le, bese yahlehla, kusengahlehla ke sichazele ukuthi kwenzekani ngale ngemuva, beyimise kanjalo. Ngizothatha le mic ngiyinike uHOD, kuzothi ke mayiseqedile uHOD inhloko yomnyango, bese ke abantu beyabuza, abantu beyaphawula, sivulelekile ngoba lo mcimbi owethu sibakhulu. No, angibonge Nongalo. Ngikhuleka emakhosini. Ngibingelela umphakathi wonke. Sanibona. Njoba sila sithunywe uMEC uDuma ukuthi sizommela, sizomkhulumela nomphakathi. Njoba ke sihamba egameni lika MEC, esicelayo nje ukuthi lokho esizobe sikusho noma esizokhulumisana ngakho konke sikwenze nje ngendlela efisa ukuthi kube nenqubekela phambili emphakathini. Kunokwenzeka ukuthi mhlambe kunezinto esingazisho ezindala ezingasa mhlambe ezingezuzwakala kahle emphakathini, ngoba sizobe silanda umlando, kodwa ngingafisa ukuthi singagxili kakhulu emlandweni, sigxile kakhulu entweni ethi kusuka manje kuya phambili yini uMEC afisa ukuyilethela umphakathi. Sivume enhliziyweni zethu ukuthi yes, ngabe kwenzekile saba side isikhathi kwaze kwafika la, nanokuthi umphakathi kudinga ukuthi wenzelwe into esiyenzile ukuthi udemonstrate ngendlela odemonstrate ngayo, namandleni uke ningawakhaleli, ngoba ungqongqoshe uzwile, luzwakele into akade nisho neniyifisayo, yizona impendulo esinilethele zona. Ngithi angiyiqale kanjalo ukwenzela ukuthi mangabe kukhona izilonda ezikhona, lungile, sizozikhuluma, kodwa ngiyafisa singagxili kakhulu kuzo, sigxile entweni ethi nina nilo mphakathi nikhombisile ukuthi uhulumeni kanti ubani kahle hle. Uhulumeni kakubona laba asuke besemahhovisi. Ngiyengithande uMEC uyayichaze kahle mehlangana nomphakathi, athi mewubingelela, athi indlela afisa ukubingelela ngayo methi sanibona, bese abantu bathi yithi uhulumeni, bese athi ninjani, Bathi abantu siphethe. Namhlanje ileyo nto engiyibona la ukuthi ubuhulumeni masibu-understanda ngale ndlela le sabantu bakithi ukuthi inini eniwuhulumeni nini enidecide nangempilo yenu ukuthi iyaphi phambili. Nizodecide-ke nalokhu esiniphathele kona njengempendulo ukuthi niyafisa yini kunise phambili noma mhlampe lokhu esiniphathele kona ayi anikuzwa kahle akunisi phambili njengohulumeni nina. Kodwa ngiyathemba ukuthi kuzokwazi ukuthi kunise phambili akuzunibuyisele emuva. Okunye ke okuye kusihluphe kakhulu noma ngeze ukukhuluma kakhulu ngakho njengohulumeni kuhle indlela esifisa ukuxoxisana ngayo kona mhlambe sekuthatha isikhathi eside mhlambe nasesayidini lethu ukuthi sisondele ngoba ngicabanga ukuthi beninezinye indlela benifisa ukukhuluma ngazo hayi lezi esegcine sekwenzeka ngayo kodwa ingenxa ukuthi mhlambe indlela yokulaleleka ibangabikho eduze. Ngifisa ukuthi ngikuxoliseleke lokho ngoba omunye angagxeka isenzo enisenzile, nami nje ngingagxeka isenzo enisenzile ukuthi awu nimba imigwaqo manje nithi kuhanjwe kanjani, iy'ngane azisayingane esikoleni, yonke leyo nto leyo, kodwa nikhombise ila ulaka lwenu nentshisekelo yenu ngokufisa ukuthuthukisa indawo yangakini. Sik-understanda ngaleyo ndlela thina. Ingakho ngafisa ukuthi njengoba sizoxoxa namhlanje sibambisane ekutheni sithole isisombululo esizokwenza ukuthi umphakathi ubuyele esimeni esijwayelekile. Now isisombululo-ke masisithola sisonke ngoMthetho kahulumeni izinto zinendlela zokwenzeka okungathatha ukuthi kungabe ukuthi sithi kusasa sekunosonkontileko sengene la siyasebenza ngoba kusafuna siyomhlonza. Masimhlonza ngeke sivele sithi akube naye insizwa wozongena unemshini yakho, ngeke sikwazi ukwenza kanjalo. Kunemigomo yakhona efuna siyilandele kuze kufike kuye noma omunye ongabe angaba nelungelo lokuzosebenza. Now makusenziwa leyo nto leyo bengingafisa noma MEC angafisa ukuthi umphakathi uunderstand ukuthi makuhamba leyo process, kodwa ake sivume ukuthi okwamanje isimo sisibuyisele esimeni while iprocess ihamba. Makuthatha ukuthi ufuna kubuywe iviki neviki kuchazela umphakathi ukuthi process ke manje sila ma design makudesignwa sesidesign sekula noma uconsultant odesignayo nangu sesinaye uwubani usedesignile ke namhlanje kuleli viki leli umsebenzi awenzile ungaka uselungisileke wakha nama documents amathenda ukuze kukwazi ukukhishwa ke isikhangiso. Lesikhangiso sesiphumile, yes siphumile kuleli viki leli. Lesikhangiso sizohamba isikhathi mhlambe singango 2 weeks si advertisiwe. Abuya athi sesivaliwe ke sibuye nempendulo ezingaka sisalindileke. Sesibukiwe ke lezo mpendulo abantu abafakile babe sekuthiwa naba ke angathi uyena ophumelele osezothulwa. Yonke lonto izobe ihamba iziteji zakhona inesikhathi. Kodwa engakufisa ukuthi sivumelane ukuthi okungenani akube nendlela umphakathi ozothola ngayo iprogress ezisihamba kuze kufike ekutheni ilanga usonkontileka yoqala ngalo ukusebenza, kodwa umphakathi ube uunderstand. Inina ke enizosho ukuthi ningafisa siqhubeke kanjani ukuxoxisana, noma niyothanda kuhlale kuxoxiswana kanje, noma nithi hayi angeze ubaba lo sixoxe naye ngezikhathi esithile, noma nifisa nje lesithangami. Thina sinankinga ke, siyothatha lokho kuzobe kushiwo umphakathi, ngoba osekubalekile manje ukuthi umphakathi isicelo sawo sizwakele, futhi uMEC uthi isicelo sawo uzosenza. Sesinikezile ke mandate uMEC ukuthi kusukela manje asiqashe umuntu ozoqhubeka nedesign aqedele. Umgwaqo lo ubukade ungaphansi kwenkampani le kuthiwa IDT. Mininganyana ke imigwaqo esinikeze uIDT kwiprovince. Kodwa futhi eminye yawo inengqinamba ezithize ezikhona kodwa ngizungena ke kuloko ngoba inkontileka phakathi kwethu nayo IDT. Kodwa nje lo mgwaqo omunye imigaqo esabanikeza wona ukuthi basiqalele wona. Kodwa awukakaqali ke kuze kube manje bekusabhizi nendaba yokuthi kusalungiswa ama design. Eh into ke esesidecidile uMEC asithuma yona ukuthi asubuyisele ubuyele eminyangweni umgwaqo. Eh singabe sisawusebenzisa uIDT ukuqhubeka nalomgwaqo kuya phambili ukuze kube nenqubekela phambili ngoba ekugcineni abantu vele abanelungelo phekwe emgwaqo i-department le eholwa uMEC uDuma. Now shuthi isinqumo esasithathile kileso ukuthi umgwaqo kusukela manje nje siyawucela back ubuyela kwi-department siwuplana thina njenge-department kuya phambili. Kuzothi ngolesihlanu sibe sesimqashile umuntu owu-consultant ozoqhubeka asifinalizele i-design. Sethemba ukuthi ngoba busuvele usukhona umsebenzi okade wenziwe u-IDT akuqalwa phansi la. Sizosebenzela phezu kwalowo msebenzi ngoba lo msebenzi ade bewenza ngale ubuvele ukhokhelwa i-department. Shuthi sivele sinelungelo lalowa msebenzi okade wenziwa ngale ngoba besiwukhokhela. Okushintshayo nje manje ukuthi siyabiyeka loba budlelwane sizithathela thina ukuze sikwazi ukuzo-accounta iy'mpendulo emphakathini direct. Ngoba mangase sithi hayi kulungile akuqhubeke i-agent kube yiyo nami njengo HOD anginawo amandla phezu kwawo ngoba nabo bano accounting officer wabo. Sigcina simane njana ngamaphepha nje ukuthi contract ithi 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 kodwa angikwazi ukuthi ngibaforce noma ngibaphoqe benze okunye nokungashesha ngamandla ngalendlela esifisa ukuthi kwenzeke ngayo la. So yikho sithatha lesinqumo sithi hayi siwubuyisile kumgwaqo awudesignwe yithi uqedwe yithi kube yithina esiprepare nama documents okusa kwithenda. Masibuka ke ngokweplan yakhona izothi into masi finalize kahle ama approvals zonke ama designs no appointa lo, lo, lo consultant kungenzeka ukuthi angabe seqedile okungenani ngesikhathi sika August ngabo mhla ka 24 so wonke umsebenzi wokudesign into ke eze ezemgwaqo inemicikilisho eminingi akufani nokuthi uye esitolo uthi uyothenga nje mhlambe into oyithola isiseshalofini izofuna ukuthi babheke kahle yonke isimo somgwaqo ukuthi sime kanjani nalawo ugcina khona ugcine kanjani makunama structures azodingeka ama bridge noma kungafuneka ukuthi kube eh namapayipi ahamba ngaphansi yonke lonto ifuna ukuthi mayidesignwe ukuze ukuthi mhla sekuzokwakhiwa sokulandelwa nje leyo design Into edala ukuthi sithi izoshesha le ingoba bevele sekuqaliwe kusetshenzwa. On average i-design nje kunga, kunga depending kwi-complication yomgwaqo no 3 kuya ku 4 kuya ku 6 months kungakuthatha ukudesigna umgwaqo ungakamboni usonkontileka ezosebenza. Now kodwa ngalendlela esithi ngoba umsebenzi uvele sowenziwe lo esizowuthatha sibuildele phe kwawo bengafisa ukuthi silandele lo ngoba ayizubabikho enye indlela yokukwenza kusheshe ngale ukuthi kudesign ngoba masithi akufika umuntu nje avela afake itiyela akophela isonto amabili sekugqebhukile futhi akalandelanga specification Now mawuphela ke lo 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 August izobe isisho ukuthi sekuyiwa ukuya kwi tender process. Now ke i tender process kahulumeni ahlukene igaba ezimbili. Kuba nalento ibizwa ngama quotation esuke ikalelwe ilimit yemisebenzi ukuthi ungaba umsebenzi oyimali engakanani ongawenza ngequotation. Awudluli ke ngaphezulu kwemillion. Umsebenzi ongawenza ngequotation ukwazi ukuthi namhlanje ufaka iquotation ucela umuntu akunikeze eh ithenda yakhe bese ukwazi ukuthi ngayo um-award mhlambe ngesikhathi esingaphansi ka 7 days or so. Nama sibuka ke lo msebenzi ozokwenziwa la uzoba ngaphezulu kwaleyo mali. Ngoba kucishe kuthi akuba amakhilomitha awu4 so. Uzobeke ungaphezulu. Ikhilomitha ke lilinye depending ekutheni utholani ngaphansi design beka detail. Engabe libiza impela lingaba ngisho nango 30 million ikhilomitha lilinye. Depending kodwa ukuthi utholani, umhlaba unjani, ume ngesimo esikanjani. Kodwa mawukuthi futhi kungcono liyehla ungaze ukwazi ukulenza nango 10 nangaphansi depending kodwa ukuthi into ifike wayithola as umhlaba walowo ndawo ume kanjani, nanokuthi makulandwa inkwali ilandwa kuphi, nama materials wonke namanye alandwa kuphi, mawuzodinga usimende ulanda kuphi lo simende lo. Yonke leyo nto leyo iyabala ekutheni umgwaqo uzogcina ubiza malini. Kodwa ngisentweni ethi kule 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 procurement process shuthi nina izobe ingena kule efuna si-advertise i-tender. Now more advertiser ki-tender, create specification, uma ususidesignile usikhiphe ngaphandle ukuze wonke umuntu asibone isikhangiso. Mayese besibonile isikhangiso, awukwazi ukuthi unga-advertise ngaphansi kwensuku eziwu-21 usa-advertisile nje ulindele ukuthi abantu abakubuyisele ama documents abo neprice yabo abangenza ngawo umsebenzi. Nawe uyabona ke lo 21 days kwawona sowufuna ukuthi uede inyanga noma izinyanga ezithize, sekuzo uma usuwathola ama documents after lo 21 days still uzowalanda ama documents, ulinde wonke nomunye umuntu ukuthi wonke lama documents ehlangene afuna ukuthi bese ascreenwa, kube ne evaluation process, kuhlala ikomiti eselizo awarda i-tender, ukuthi omunye u2 weeks nje ungaphela kusazanye ukulungiswa lolo hlelo lolo. Okungathi mase sekufuneka kuawadwe, masu awarda uphinde futhi ulinde esinye isikhathi sokuthi usu advertise ukuthi ke manje ubaba uyena ozobe usonkontileka okufuna ukuthi akathathe lo msebenzi, kodwa afuna uphinde uadvertisele wonke umuntu abone ukuthi uyena ophumelele. Ubaphi ithuba ke futhi lokuthi ba-aphila abafuna uku-aphila, mabe aphila ke esinye isikhathi osilindile ngoba usukunikeza u5 days nje or so ukuthi abantu aba-aphile. Meke kwabakhona i-appeal, isikhathi ke sesiphumile kwa transport, suke seyingena komunye umnyango kahulumeni, suke sekuzofuna kuhlaleke i-tribunal esizobheka icubungule ikomidi esuke lizokucubungula lesi sicelo noma isikhalo salo okhalela ukuthi ithenda ngaba lihambanga kahle, yena akaphasanga ngani noma akaphumelelanga ngani. Kungathatha ke eside isikhathi naloko kusabhekwa leyo nto leyo. Kodwa la sikhona ngenzela ukuthi kuhle ukuthi silalele ezingichaza ukwenzela ukuthi ngininikeze ukuthi uMEC uyibuka kanjani. Now masiyibuka noma MEC meyibuka yonke lento le, sesi-advisana ukuthi no mhlambe okungcono ukuthi njoba sizo appointa u designer lo, njoba si appoint u designer okungenani asinikezani isikhathi sokuthi uSeptember sizobe sesiqede yonke iprocess, bese kuthi uOctober kuba ukuthi sona sikhathi esingasikhomitha sokuletha usonkontilaka. Ngenzela ukuthi kuhle nginichazele yona ukuthi sonke sizwe ukuthi ime kanjalo. Into ithi ke kusuka manje sinalo commitment siwumnyango ukuthi kosha uOctober sinosonkontileka ozoqala ukusebenza. Sizoyishortenisha ke ne process lade ngiyichaza. Sizoyishortenisha ngendlela ethi kuzofuna ukuthi senze deviation on an emergency basis given into evele esikhona emphakathini. Shuthi yonke esizoyenza nesizoyibikela umphakathi ukuthi siyawuqala umsebenzi, umgwaqo siyawuthatha, kodwa okungenani ngafisa ukuthi ngesikhathi sika October kube isona umphakathi ongalindela ukuthi kube nomsebenzi owenziwayo, and isona sikhathi esingaba practical. Manje into esiyicelayo esikucelayo emphakathini esikucelayo emphakathini noma noma ngangezwakala kahle sikushoyo kodwa kuhle ukuthi sikhulume iqiniso then ukuthi sitshelane into engezukwazi ukwenzeka. Manje njengoba ngizonitshela iqiniso nje kungcono ukuthi sizame ukuphila kulo bese siyamejana ukuthi mfana wakwaDlamini wafika la wasithembisa ukuthi awuqaleke usikhombise ukuthi ngolesihlanu uphi uconsultant ozoqhubeka nomsebenzi osumqashile. Sibuye sizomethuka ukuthi nangu uconsultant ozokwenza lo msebenzi. Abuye abuye ngolesihlanu olulandela uma ukuthi siyavumelana ukuthi akazochaza ukuthi usehambe kangakanani iplan lakhe ngamaviki namaviki udeliver ini. Yilo kade sizocela ukuzokusho sikukhomithe emphakathini nanokubonga ke unongalo indlela asheshwa isukumela ngayo indaba. Eh ukube akazange ayisukumela ngendlela esukume ngayo nami ngiyibone kahle sengibona kwi social media page kwayiyona edala ukuthi sikwazi ukuthi sibe la kule ndawo le. Ime kanjalo nje inkulumo yethu. Sicela kodwa sibambisane bafowethu. Ngiyacela ngiyacela sibambisane akuzuba lula. Cabanga ukuthi le mpendulo esinikezwa namhlanje ngineqiniso ukuthi akekho omunye umuntu ongama la akunikeze impendulo engcono. Akekho ongama la akunikeze impendulo ezoba ngcono than le mpendulo ekunikeza yona. Okumnandi ngayo akuyona impendulo engisazohamba ngiyoyicela omunye umuntu ukuthi ayenze. Yes. Mina njengo HOD womnyango kusala ukuthi ngithi kuzokwenziwa ukuthi kuzokwenziwa ukuthi kuzokwenziwa ukuthi. Manje mawungafisa omunye ofisa enye impendulo enye impendulo izoba nzima ngoba mhlawumbe izosuke ikuqambela amanga. Manje angifisi ukuqambela amanga kodwa ngiyabonga ke ngesikhathi senu. Amen bazalwane. Before sithatha izandla. Ngeke uphele amen. Uyabo asenze nje, asiyenze kanje lento. Webazalwane asenze kanje. Ngeke ngachaza ngathi ngumfana kwaMsweli. Ngisuke ngeza la ngathi ngicela ukuba ingxenye sibambisana angithi? Right savumelana lapho. Ngalenza lelo qiniso elilingana nami. Sahamba sayilanda i-department sayiletha la. Manje i-department isizochaza. Uma izothi i-department ichaza le kuthiwa asiyilethe. Bese abantu bebheka le bese sikhuluma ngokungahloniphani ngeke izilungeke leyo. Asenze into okuyiyona ukuthi noma ngabe uyazisa ukuthi uyabila nangu khona kabalekile mbuzo umbuzo mhlabe ngumbuzo oyikhila kodwa uma uzovele wena ukhuluma igama bese ubheka le ngeke siye phambili ngiyayizwa loo nto mina nje uhloniphe mina ukuthi nithe ngizela ngeza ngesikhathi sami esami leso sikhathi engeza ngaso la saba ingxenye nansi ke department fakani imibuzo nibabuze futhi uqale kahle sathi akayiyeke ihistory asiqale la ukuthi mhlawumbe anizwa abanye abezwa kahle uthi enye into izothatha 5 days phela ngeke i-paperwork iyona esebenzayo ukusuka la khona into ezobe yenziwa kodwa izobe se in writing kodwa ukuze kubone wonke umuntu ukuthi kuyasetshenzwa leyo process iyaphela ngo-October subona ke sekufika ogandaganda mhlambe ke into esingayizwanga kahle ukuthi mayisuka la ithimba lakhe office lizobe lusebenza lo msebenzi i-paperwork iyona esibambayo bese mawubona abantu kune paperwork ekade yenziwe ngicela sibe lapho nje sihloniphane kodwa nangu khona mfaka umbuzo ozomshaya phansi umnqamula intamo ngombuzo baba ngiqale ngawo. Eh umuntu akaqale abingelele. Ngisho phela ukuthi ubani lona hawu wenza njani lokhu. Umuntu akaqala abingelele. Lo bingelelayo nguFanifani FB wakwaNgcobo isibongo emzini waseSokheni. Ngiliqadi nje elingenkomo. Eh ngingumnsinsi okuzimilela la. Yes. Eh ngiyabingelela wonke amakhosi asendlunkulu. Eh ngilibonile nethimba lenkosi yakithi selifikile njengoba ngila ngiyalibona liqhamuka lapha. No, baba uMsweli siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu igalelo lenzile. Eh siyawubona umsebenzi wakho siwumphakathi siyabonga amakhosi ukuthi nisukumile neza kuthina nazozo ukuthi sithini. Eh mfoka Dlamini nethimba lakho. Kuyangiphoxa okokuqala kuyangimangaza uma ukuthi umuntu omnyama wakithi usaba lokushisa kwentuthu esesiyihlalele 3 weeks la department anisihloniphanga siwumphakathi ovotayo ezweni lase South Africa eh lokhu nje esenikwenzile fanele ngabe kade nafika kuthina into esikhalisa kakhulu from 2015 ezinye izinto akumele siyeke noma singezogxila kuzona Itiyela laqhamuka ngala lama la uma uqhubeka. Laqhubeka ngala lalivele limile ngala. Kwenzakalani? Kuzokwenzakalani? Ngiyakuzwa mfethu uma ngabe ukhuluma ngolesihlanu. Ngiyakuzwa futhi uma ngabe ukhuluma ngamakomiti. Uyabona njengoba sila Hlezi ngikusho lokhu kuma social media. Asinalo ikomiti la. Asilifuni ikomiti la. Njengoba usufikile lapha komkhulu wazibika yonke imihlangano mfowethu singakujabulela ukuthi every Friday sibambe nawe imihlangano la sithole inqubekela phambili ukuthi yaphi Iy'kole ayifundi. Ngeke mfowethu uzokhohlisa omama abangaka, obaba abangaka bemizi yabo. Uma ukuthi uzobakhohlisa. Lokho akuthi uma ngabe usuhamba usulele esikebheni sakho. Unembeza ukudle, ukushaye. Nawe uMEC besimdinga ukuthi abe khona la. Nisiphendule bafowethu ukuthi kwenzakalani kuzokwenzakalani ngoba impendulo siyayidinga. Eh le Sengifisa ukuba nizwe ngathi njengomphakathi ngoba iminyaka esesihlalile from 2015 to 2016 isiminingi kakhulu leyo minyaka ingekho into eniyicabangayo ngalomgwaqo bayafika osonkontreka baba asazi ukuthi bahamba kanjani bafika kanjani asikwazi lokho sibona nje sebehambile akekho sibikelayo sinabo osonkontreka bazoqala umsebenzi Asikwazi lokho. Into esesiyicela, sesicela ukuyisebenzela thina kanye nani. Ngizwile-ke mfowethu kuma social media. Eh umfowethu uzibize ngondaba ezinhle sibiya. Anginayo isho noma uyena ngempela yini. Le ye Nilo technology eimplementwa le enquthu. Cha bafowethu. Sifuna itiyela la. Izinto ayisheshe. Sesikhale kakhulu. Asuki la mfowethu ungasiqinisekisile ukuthi ngolesihlanu siyahlangana la inqubekela phambili iyaqhubeka. Futhi uzozwa ngathi ukuthi yabo indaba yo 3 months next year. No mfowethu asithathi le. Ubona umphakathi wakithi engazi ukuthi uyavungama isikhathi. Sikhala ngesikhathi mfowethu. Sifuna itiyela ezweni sakithi. Gwen. Okay. Ilo sibeke ngale. Oh, okay. Oh. Dukuza. Ngibingelele. Igama lami nguLiso Aqhili khona la engonweni. Ngizobingelela amakhosi, ngibingelele nezinduna nawo baba uMsweli. Awuthi ukuyisondeza kancane phezulu. Nawo baba uMsweli. Mese ngibingelela nomphakathi okithi engonweni. Iqiniso e, e, enibe nalo. Amphakathi wasengonweni ngiyanibonga nibe strong kulesimo besibhekene naso kulempi esukela ngomhla sesikuze kube namhlanje. Ngacela nje mphakathi wokuthi ngone niqale nishayele ihlombe. Eh sengikwena ke MC ukuthi mfowethu ngisenze eshodi okay nisenzele phansi mfowethu nihlulekile ukuthi nimithane nathi ukuthi mhlambe sihlangane sibonga wena njengoba uba umsweleze wayithola ey'nkundleni zakho bekufuneka mfethu engabe kade nafika isikhathi esingaka mfethu sihleli nje ukubona sinjena anikwazanga ukuba neqiniso anisihloniphanga nathi sabanomzane njengoba nabanomzane sinemizi njengoba ninemizi. nize nathi sishiya ngisho amakhosikazi ethu njengoba nani njengoba nina benilala kamnandi na umphako wethu sihamba endaweni enje sinamabhizinisi la esikhokha intela njengani ikhokha kodwa buka kunjani la endaweni Sinicelile mfethu sazama ukuzwa isulaba lenu wambiwa umgwaqo akaze la engonweni akaze kubulawa ngisho into eyodwa akaze kushawe imoto akaze akaze kwekho into ebugebengu nje ekenzeka kho cala elikhona njengamanje into yodwa nasemjebheni mayelana nalesi siteleka indlela ebesinenhlonipho ngayo sincenga nithi fika kwazi kwashona nje kubabaduma kodwa sikade sicele ukuthi kube khona ofika wafika umfowethu wangaba nempendulo lutho yena nimthumelile sincenga angazi bafethu kuye kube nzima kangakanani ukuze emphakathini mhlawumbe i-hour elilodwa mhlawumbe noma eyi mese niphezulu niyikhulu kuba nzima kakhulu ukuthi nehlele ngezansi ngoba phela nihola umphakathi nehlele ngezansi nivele nje kona umphakathi nizwe ukuthi uthini ngoba phela sisuke sike sinishaya thina bese umphakathi ubungekho nzima nangokuba umsweli lokho ey'kole ade ukubalwa ukuthi base iy'kole ayisafunda ingoba vele le nto beyiqale vele iy'kole bengaka bengakaqali vele bekusekude kakhulu 2 weeks ikole ukuthi ivule okutshengisa besinga besingayimanga thina ikole inina nje singahloniphanga shuthi ngibone nina ngoba sengasahambeke ezikoleni ithini besishisa kanjena lana uma uthanda batshela ukuthi bathini besishisa lamatsha kanje asikufihli lokho kodwa futhi abengalimazi imoto zabantu futhi ayikho into ongayikhulumela emsila la inhlabathi umhlabathi akho lutho yakhe efile la ungathi uyayikhalisa akhokha imali ethize lana awukhokhanga ngisho isenti kule nto le nto umhlabathi lo yabo anisihloniphanga anihloniphi udepartment uhulumeni akasihloniphi ngathi asibona abavoti Eh, umphakathi wethu udiniwe njengoba bezobe bekhuluma nje ngiyahambisana mina nabo uma bekutshela lokho abakutshena kona ungacabangi ukuthi mhlambe mina ngizothi hey yazi uyaphoxa lo anginendaba nokuthi uyaphoxa ngiyamsupporta nje bephoxa ngobani inina enize nafika leso simo ukube kwaba nje mhlambe o 3 days 4 days nakwazi ukufika nisi-attend nisibukele phansi ngoba singekho emalokishini singekho ey'ndaweni zenda nihlala khona nihlale ey'ndaweni nize nibonakale ngokuthi funeke uma kufika nina kufika iy'moto ey'ngaka buzokwenziwani uba bungafika nje uyihambela uthi uyidrayiverethe bese ngeke siwenze lutho besokhuluma nje nawe nanoma inini futhi uma ufika nje bakuzoba khona sizocela ama-meeting ungayifikela nomuntu oyedwa nje uzolalela ngeke thina sikwenze lutho thina nje asinankinga nje ubona amukho umuntu owenza nalutho ukuthi iqiniso nina department aninalo uhulumeni akanalo njengoba sinibuza nafika la bulala umgwaqo wethu la bungcono eqeni badalaza yonke nama bridge afile lapha ini akade khona ama bridge akudala buka manje sihamba buhlungu kanjani mesama nithini ngathi basihlala o2 weeks nje emgwaqweni ke njengoba sinjena ke manje na njengoba siqonqe kanjena nami uhulumeni ngiyathanda siphendule ukuthi njengoba sesiqhinqile isikhathi singaka nithini ngathi njengoba sinjena nje njengoba siqonqe kanje ngiyacela department ukuthi lento oyishoyo mhlawumbe ukuthi kuzolentiza ngeke sikwazi ukuyilinda lonto socela futhi department muqeda la mekuthi siyavumelana nabafowethu ngicela sikuklerishe yonke lokho mekuthi department uyavumelana nansi induna izoorganizela ugandaganda fanele nimfakele imali asigqibele wonke wena department usigqibele wonke kazi nduna uzoorganizela ugandaganda ngeke ngeke kusebenze thina thina besimbe kodwa ngeke sisambe ngicela ukuthi basiklinele bona ngemali ezokhishwa ibona kazi organizela ugandaganda njengenduna wena izimali bazongena kuwena usuvale wonke lama projects ya siyacela lokho futhi okunye eshodi esicelayo uma ukuthi uthi lento uzoyenza uneshow nduna ngizokubeka kuwena nduna ekubonayo unxumalo ngicela ukuthi soba nomphakathi la ube ne-meeting sokucela sohlonza indawo la ekuzobekwa khona i-site mese uma nduna mase sikhombile esho idingo sohle sinayo njalo akhiphe ibudget sifake ucingo senze yonke into vele into into kuthiwa ngithi yaza manje akusezofuneka ukuthi manje na kube khona okunye kuzoba khona indawo soyihlonza nduna nizosibeka la sozibeka khona sibeka ama-container kahle yonke into ngicela kube njalo yonke into ngesonto elizayo kube nje yonke into kazi ngiyacela imani bafowethu manje hhayi mse ungaqasha imali ngicela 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 gazi eshodi ngiyacela ngicela ukhulume nayo nduna unqumane muqeda la ngicela ukuthi nikhulume ukuthi imali nizoyifaka nini ukuvala nomgwaqo ngeke siredise manje ngeke ngeke sikuvale thina sifuna ukuhamba kodwa la futhi ngeke siwuvale thina ngeke siwuvale hayi ngeke eh izoba u5 sekusele u3 into eyenzekile iqhawe umfowethu uthe Friday meeting eh uthi umfowethu bona umgwaqo ngeke bewugqibe uzoba sedepartmentini ezosigqibela umgwaqo nanti igama eh Bazalwane into esiyifunayo sifuna ukuthi siya kanjani phambili. Siyakuzwa ubuhlungu kodwa ke yilokho esikubeka ukuthi ke sihlangana every Friday ngoba esho ukuthi ubebe kanjani. Hlangana every Friday khona ithi siwumphakathi beza la yilelo silibambile. Sifuna into enjalo isombululo manje bese siyathetha ke. Yabona? Singathethi iqala Gcina isisombululo singasa asibambe isisombululo ukuthi Friday siyamithana no HOD la siyavumelana ngalo. Ngizothatha ezu 3 more bese ke ngidedele HOD. Ngiyanibingelela nonke. Ngibingelela amakhosi ngokuhlukana kwawo. Igama ngiuSimangele, isibongo ngowakaShangase, ngokuhlala la engonweni. Ngenkulu inhlonipho ngokufundiseka nokuyithoba. Ake ngibonge department. Naze nangasihlonipha siwumphakathi. Siyabonga kakhulu. Saze sangabaleka siwumphakathi ohlala lengonweni. Ngicela ukubuza, nikwazi ngoba sihlala emakhaya? Noma ngoba singabalekile kakhulu kunina? Nabe kobala nikhona. Anivelanga nandiza nala nikhona njengamanje. Abantu abanibekile. Musani ukudlala ngabantu. Enisihloniphile siyabonga. 3 weeks sihlala emgaqweni. Omama, obaba, izingane. Bevele ngazi usengekaze avume education ukuthi izingane zakhe ingayi esikoleni. Nasukuma nagijima. Nashiya konke. Ayisagcwele i-diary manje. I-empty ngoba yini? Ayisayi ingane esikoleni. Sefele ingane esikoleni. Sinezingane ziyafunda. Nami nginayo iyafunda, nami ngenyawo esikoleni ifuna matric. Kodwa ngoba ngeke ngize ngiphile ukuhlala lekutiyela umgqoqo noyibhuqo kanje sesikhathele seku right. 2016 u2026 manje. Wafika uCrosmo aswazi wenzani, wafika uTekeweni wasimbela umgwaqo wabona ukuthi asikho right masihambela phezulu, ongcono sihambele phansi. Lo mgwaqo ungekho nje owuhambela phezulu. Into engiyithandayo la sinayo leader futhi asiceli ngoba ama leader iwona awenza izinto zingaqhubeki zingaphumeleli. Webasona umathuba siyanibonga asiniceli. Sicela ukuyimela siwumphakathi wasengonweni. Mawukuthi uze la ngoba ubona ithuba elincane elivelayo. Sorry, uwe washelela siyabonga. Sizozimela. Sorry. Asifune thuba, asibaceli osoma thuba. Sicela ukuzimela siziqalele thina. Asibacela osomathuba. Thank you. Siyabonga osomathuba. Baba, baba HOD ngiyakuhlonipha. Njengamanje baba uthi wena ngolwesihlanu kune meeting ezobe ikhona. Baba asinayo enye indawo esizoya kuyona. Asiwadinga ama aircon. Siba mnyama sinje. Siphila ngayo lempahla. Ilanga sinankinga. Mawukuthi ufuna thina uyosifica la. Sobe sikhona. Asibafuni futhi abanye bathi isicela ukunihambela sonimela sonihlala ema office ukuze nizokwazi ukuthi sithamele ama aircon bese bebuya bese bebuya into abangazositshela singayizwa ukuthi Sikhathele singabahlali basengonweni, sicela itiyela, asiceli siyalifuna. Enough is enough. Sicela itiyela. Okay. Right, eyimbili mo kusho ukuthi ke liyaphasa lithi sila umhlangano siwubamba la iFriday lesiya kuyona sesiya ngakhona ke manje uphi ubaba hlobo nakhe baba sondela baba Nakhe. Cela ukufaka lo. Nakhe. Sanibonani. Niyaphila nonke? Asithathe ithuba lokubingelela kakhulu. Ikhulu zonke nje ikhona. Mhlawumbe ngeke ngisakwazi ukuyihlukanisa. Asithi asibonga sekufikile lo suku. Noma singemnandi emoyeni. Yes. Kodwa asale sesibonga. Eshodi nethimba lonke uhamba nalo. Lo mgwaqo unobungozi bafowethu. One, unobungozi. Ebridgeini elakhiwa mhlawumbe imoto esayingene khona ziwa mhlawumbe singaphezulu ka6 engizaziyo angizazi engingazazi. Leyo nto ikutshela ukuthi asihleli kahle. 2 uteke weni njengoba wagumba lomgwaqo kunemizela engene emgwaqweni njengoba kuzihlobo kungenzeka noma yini. Ngaleyo ndlela bafowethu bengithi mina mhlambe khona indlela esheshayo mhlambe kuzokwenzeka ngayo. Angazi ke noma le ndlela oyishoyo iyona kuphela ekhona esheshayo, ayikho enye le process okade uyichaza. Ngoba into engiyibuka kakhulu ukuphepha kwabantu. Ngiyazi ke South Africa akhulunywa mangafe umuntu. Eh i-department isuma kakhulu mase kufa umuntu. Akafi umuntu ke kulomgwaqo kodwa besingafisi madoda kuze kufike la kufa khona umuntu. Eh angigcizeleleke ngempela amakomiti akesimeni kuwona akezene emphakathini wase ngonweni. Eh la la sikhona ikhona le ngonweni sesizinde sengonweni la. Sicela nenze kanjalo bafowethu nenze iqiniso bafowethu. Ake nibe neqiniso bamsweni sebenzile ndoda. Eh usebenzile eh mphakathi osengonweni. Nisebenzile ngane zakwethu. Kakhulu. Bafowethu abancane eh mhlambe noma singezwa kahle kodwa mhlambe eh ukubekezela kudala impumelelo kwesinye isikhathi. Mhlambe uma sibekezela sophumelela. Kodwa laba bazobu khona bazobuka vele la. Khona bazo abazile emhlanganweni. Bazobuka vele ukuthi ubani abathini ngoba asinandaba nabo. Kakhulu amaqembu lawethu ezepolitika ke simeni ngawo. Organization nganingi nisilethele wona la. Yabo nje ukhansela engekho nje ubona ukuthi akufanele angabikho since kwaqala. Asidingi lutho nje thintana naye. Asidingi lutho. Sidinga umphakathi wala engonweni. Uma singakwazi ukubhala siyocicela bafuna usibhale. Mafanele sibhale siyocicela. Asidingi ipolitician la. Bafowethu lo mgwaqo ume nje ama politician athi ayazi mesho mesho. So eh bengithi nje angibhodle. Ngicela ingane zakwethu lezi ezisebenza usuku nemini zehlisa umoya. Mase mase kuzosa kuba mnyama kakhulu. Eh ngicabanga ukuthi sekuzosa manje. Ngoba sekuzosa manje madoda ibani neqiniso singayi konibheka asinawo amandla okunibheka ukunibheka kwethu kushisa ithayi asinayo enye indlela uma ningabuyi soshisa ithayi ayikho into esizoyenza enye eh bafuthi uma asinayo indlela asifundile thina saya nje esikoleni ukuphela into esikwazi ukuyenza kangcono soshisa ithayi nengane zakithi enzani iqiniso angeke silishise nhlobo ithayi maningasenzela iqiniso every friday nize la nizo report ukuthi kwenzekani ngiyabonga Eh, hawu. Usevele wayivala kulokhu. Buyisa phela lokhu. Siyabonga kakhulu. Eh useshilo sesothatha sokugcina. Ushilo umfowethu wathi eh i-airtime yabo yithayi. Yeah. All right. Asithathe sokugcina bese sibuyisela ku-HOD. Mengisacela ukubingelela umphakathi osengonweni. Niyaphila maqadi? Hayi nasiyaphila. Bese ngiza emakhosini. Siyabonga kakhulu makhosi ukuhlonipha kwenu ukuthi nizosilalela. Nizozwa ukuthi sikhala ngani ngoba nani njengoba ningala nivalelekile. Okunye mase ngizobingelela induna yenkosi. Ngiyabingelela. Bese ngizobingelela umnyango. Eh lo okhulumayo ubongwa khona emaqadini wangcono. Okubuhlungu kakhulu njengoba u3 weeks usuphelile. 3 weeks uphelile manje sihleli emgaqweni. Akekho noyedwa kwafika ezolalela ukuthi kahle kwenzakalani njengoba simile. Ngoba nalo wafika wafika wazosithela ngeyintuli lesi sihleli kuzona. So njengoba sihlele ey'ntulini lezi esihleli kuzona asithandi siphinde siqhubeke kuhlale kulezi y'ntuli. Mr Dlamini ngiyakuzwa uthi kuzothatha iy'nyanga eziwu-3 njengoba manje kuwuJuly, August, September, October. Ngithi ngena ihlobo. Mekusuka lini izulu uma uqhamuka ngala amabhasi akwazi ukunyuka. So sigcine sesehla khona khona phezansi. Sesinyuka ngenyawo sephezulu. Ngobani imoto ayisakwazi ukunyuka ngoba ziyashibilika. Kulo mgodi lo mumbe kade khala ngawo Mr Hlobo. So ngezinye indlela uOctober lo obalayo Mr Dlamini hayi ukude kakhulu. Ukude kakhulu Mr Dlamini. Ngiyakuzwa impela kodwa awube nendlela njengo umuntu ophezulu njenge HOD. Awenze into kwenzeke kusheshe kulunge kuthi kufika ihlobo ube sekubonakala ukuthi kwenzakalani. Ngoba nathi njengoba sisenza kanje hayi ngoba sithanda ingoba sibona lempilo esiyiphilayo usehle lapha ngenyawo sinyuka size phezulu. Namanje basazoqhubeka basazokwehla behlale phela ngoba i-transport ngeke idlule engakalungi lo mgaqo. Njengoba sila asidluli asigudluli simile sila sihleli la. Ngithi kade usifice sila usofica uzosifica la. La sikhona. Akukho okunye engingakushintsha and njengoba sila labafethu laba badiniwe badinwe ngempela ngobani kubuhlungu and futhi yingane yingane lezi mina ngazalwa umgaqo owunje namanje usanje kunomkhulu nobaba abazalwa kunje namanje sanje so uma sibuyele emuva kusho ukuthi singachaza into ey'ningi ngoba nami ngachaza ukuthi lo mgaqo uvele wawunje so namanje njengoba nami ngisaqhube ngisachaza ukuthi wawunje ngiyacela bantu ukuthi leya October ngathi kude kakhulu awuzami ukuthi uthi ukusondeza amaphepha akho ngoba kuthiwa ngathi iphepha wakho esebenzayo i-paperwork yakho ayithi ukuphusheka mhlawumbe ukuthi namhlanje kusasa uyavuka ushaya i-paperwork kuthi kushaya losihlanu sekucaca ukuthi okay inkontract uyitholile yabo nje kuzokwazi ukushesha lokho kuzokwazi ukuthi kuphuthume ngempela kwami uzoloku drive lokusho ngale hayi baba hayi Mr Dlamini sibakhulu angilwi na kodwa nje ilolu laka esinalo la intunzi igcwele isifuba manje from 3 weeks igcwele isifuba intunzi so cela usilungisele kahle ukuthi kulunge ngoba manje lezi ngane la uzoyifica la ngeziye ndawo and futhi zilambile yabo uyebona uma usubuka amehlo abovu ngempela zilambile and zidinga itiyela uma zathola itiyela mhlawumbe uzokwazi ukusutha nasesiswini ngiyabonga kakhulu Siyabonga kakhulu. Nikhumbuleke bazalwane sesiya ku-HOD siyabuya sothatha ezinye izandla ngeke sivimbe kusho njalo yes. Sikhumbuleke ukuthi mase ku-advertise phela kufanele kuzoba khona abantu abazothi akwenzekanga ngendlela benze i-appeal uthola ukuthi sesiyadonseka ngizama ukuthi ke sifuna sibe realistic yabona entweni esikhuluma ngazo asibe realistic senze into engazusivulela iloophole asimbambe areporte la every friday sibuke iphepha nephepha elenzakalayo kodwa ke awusathe eshotini asikwazi ukunika ubhuti lo bese oh ngiyangena okay lo oh woza qha oh Oh, woza qha. Woza ngapha. Woza se sengene. Woza ngapha phambili qha. Ngizokubamba lesisi. Ngibingelele emphakathini waseNgonweni. Sibonge ke ukubambisana kwethu bafowethu kusithi mhla ka-6. Mina umbuzo wami uwodwa. Uthi babekhona olokhu nje o-engineer kwenziwe lo mgwaqo manje kuphinde futhi siqale phansi silinde labo bantu why ningaqhubekeli phezu kwalabo engineer leso sikhathi osibalayo ukuthi inyanga babekhona besebenza why ningalanda ama-portfolio amadala niqhubekele phezu kwawo ngoba ngalobo bantu babekhokhele ulowo nje umbuzo wami ukuthi babekhona Namanje-ke bakhona amafayili alo mgwaqo ukuthi kwenzakalani. Thathani lawo mafayili niqhubeke phezu kwalabo enjini ababenzile nifake abenu ngaphezulu-ke bese kuyaqedela. Asindawo la. Thank you so much. Eh Siyabuya, siyabuya. All right. No, ngicela ukuthi Sicela ukuthi ngempela siyibonge imibuzo. Mhlambe ake ngiqale ngalo nje okugcinwe ngawo. Ukuthi waye kungaqhutshekelwa phezu kwawo. Mangicabanga ukuthi silalelelisene kahle mangiqala. Ngikhulumile ngathi umgwaqo siwunikeze uIDT. Kune consultant vele uIDT yasebenza nalo ebelidesigner. Si decide ukuthi sizothatha lelo consultant lelo. Akuyiwo koqalwa phansi. Siyosebenzela phezu komsebenzi wakhe vele ngoba ukube besizoqala phansi. Lena nto ngiyichaza ngithi ukudizayina kungakuthatha u-3 months kuya ku-4 even o-6 months. Kodwa ngenxa ukuthi kuvele sokusetshenziwe nanokuthi lowa consultant umsebenzi ade wenza ngale umsebenzi womnyango vele ekugcineni ngoba ithini besikhokhela u-IDT. Ikanjalo nje into. Asili koqala phansi. Shuthi lesikhathi esisibalayo sesibaliswa ukuthi ngokomsebenzi engabe usewenzile sefuna ashintshe lo msebenzi awenze ube owe department ukuze sikwazi ukuthi sikhiphe ithenda lokuthi si-advertise umsebenzi kutholakala usonkontileka. Ngiyafisa futhi ukuthi ngiphinde ngiyigcizelele le. Uhulumeni uyini? Mani understand lo ukuthi ukuba kwethu la ngoba nina njengohulumeni ni decide ukuthi nisibize la. Yebo ke sekuthatha isikhashana ukuthi sifike. Leso sikhathi ungabe kusithathile yiso lesi engisixoliselayo noma uhulumeni asixoliselayo ukuthi sibekezelaleni ake sisebenzisane nje manje ukuya phambili kodwa nina njengohulumeni senikhulumile sekuzwakele asiqhubekeni manje siye phambili ama-demands amanye esingawenza mina bengingafisa ukuthi senze ama-demands ngoba sibona ukuthi ayi engathi ayikho lento kodwa ngicela ukuthi ninikeze ithuba lento ngoba mina niyaqala nokungibona eh? anikaze ningibone yabona and and mina njengoba ngimtshela njengenhloko yomnyango Yila kugcina khona i-paperwork akukho kwenye indawo la kugcina khona i-paperwork. Shuthi njengoba sila izinqumo esizithathayo ziyizinqumo ezizoya phambili. Azisakwazi ukuye zihlehle ziye emuva. So uma ngabe singathola nje ukuthi si-understandane lapho bengingacela ukuthi siqhubeke ngalo understanding ukuthi senizwakele ilaka leli lizwakele nazi impendulo seziyafika. Kulungile ke nilinde kusukela ngo-2016 kwase nihluleka nje ukuthi sibekezelane lo 2 3 months ngoba maningi-ke phela maningi uma uma ningakwazi ukuthi sibekezelelane ngoba ayikho into engenzeka ngaphandle kokuthi silandele imithetho Now thina ngeke sathanda ukuthi niqhubeke kube ukuthi aniyitholi intuthuko kanti manje vele isikhathi sentuthuko emisi usedecide siza la. Now uma ngabe vele department sidecide ukuthi izowakha lo mgwaqo akukho okunye okusongenzeka ukudlula lokho bese kuthi okunye Le yamakomiti siyayizwa siyavumelana nayo ukuthi sizosebenza ngaleyo ndlela umphakathi ofisa ukuthi kusetshenziswe ngayo. Le ye yesikhathi ethatha isikhathi o lokho okuvalwa kwe komgwaqo lo ombiwe Lungile siyazibophezela su i-department ukuthi sizoza sizowuvala umgwaqo. Maninike angithi angithi into efuna yenzeke. Maningi. Eh bazalwane wo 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 wo. Wo asimeni angithi imibuzo uzowufaka umbuzo. Angithi inkulumo ivele la ethi lo mgwaqo lo thina angeke siwuvale uzovalwa i-department. Hayi wo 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 uvela kunina umbono wenu lo nina manithi ethe omunye hayi awungaqali nizozwa ngathi ukuthi unuvale nini sizoza solalela inkulumo ivelela yathi inkulumo thina ngeke sawuvala lo mgwaqo basumbile nina department nizokhipha imali uphendula khona nje ibambeke emakuvunyelwa uthe akasho hayi ngifuna wo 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 ayihambi kanjalo angithi kufanele ukuthi silalele kahle inkulumo ikhulunywe la iphi lensizwa nansi inkulumo izothi thina Friday siyahlangana no HOD siyahlangana ne department siyasho ukuthi sifuna ukuthi nokuthi bese kushona ukuthi hey lo mgwaqo manje sesicabanga ukuthi hayi awuvulwe awuvalwe manje lemgodi department uphendula lokho nje u-HOD yilokho akuphendulayo ngicela ngingahamezi asiyibambe silalele uma unombuzo phakamisa isandla ngizokhomba ayibambe kanjalo ayibambe nje aqedele oh. Oh. Mphakathi bafowethu ulisi lokhu ngicelelayo ngithi bafowethu mhlambe lokhu okushiwo u-MEC manje Ngicela bafethu ningangizwa kahle angidayisi ngomzabalazo noma ngisho ukuthini. Ngisho ukuthi uma esesitshenile zonke izinto savumelana kona konke. Sobe sesicela ukuthi azivalele umgwaqo. Kuthi ukuze phela angithi kuzobe sesivalelile. Mhlawumbe njengoba esho nawe uthe ibophezela asivumelane lapho. Uma bazobe sebeqhamuka vele lo mgwaqo bewubuka vele ububi bawo beze la kuthina. Hayi ukuthi ngoba bewuvalile ngeke sawumba kume ukuthi lokhu akwenzeki. Understand lokhu ngiyacela bafowethu konke besikhulumile kusenjengoba Akukho okudayiswa ukuthi nje ilokho mhlawumbe qinazele ukuthi okuvaleni kwabo sesisho ukuthi nathi asinawo amandla okuvala. Kodwa ke uma kungaqhubeki lokho esikucelayo sophinde futhi siwuvule. Ilokho kuphela bafowethu asibanikezele lelo thuba. Sibabone kanjani bafowethu. Akukho ongase sikwenze manje ngoba phela sifuna wona. Simnikeze ithuba ngoba uyasho ukuthi aqala ukufika. So somnikeza ingcindezi befika ngawo. Esingakwenza mhlawumbe futhi lokho mhlawumbe singacela ukuthi mhlawumbe umethi ngolwesihlanu njalo kube uyena mhlawumbe sisingacela-ke mhlawumbe kanjalo kube uyena ozochaza into ezosisa phambili. Ningadinwa amaqadi ngiyacela bafowethu. Sikakhulu. Siya siyabuya ngwena. Ngiyezwa. No siyabonga siyabonga. Engikucelayo ngempela ukuthi sibekezelelane. Ngoba masibekezelela kuzoba lula ukusebenzisana. Ya uyabona mangabe nikhala ngaloko enikhala ngako kuyazwela nakithi hayi ukuthi akuzweli elami igazi liyafana nelenu alinawo umehluko uyabona ukuthi masingacela nje ukuthi nilalele lokho esikushoyo si siyawuvuma imihlangano ezokwenzeka ngolwezihlanu kodwa mina ngiyindoda eneqiniso ngoba ngiyikholwe Angifuni ukuniqambela amanga. Yeah, angifuni ukuniqambela amanga. Now ngingafisa okungenani sivumelane ukuthi makuzofika mina gaqa lami siphane izinsukwanyana. Kodwa ningivumele ukuthi ngilethe umuntu ozobe unjiniya njalo ngolwesihlanu umuntu o-technical ozobe vele azi indaba yomgwaqo bese kuba ukuthi mina nani sivumelane ukuthi makufuna kulo 3 months engushoyo njalo ngenyanga ngima lapha phambi kwenu ngizo-account ukuthi Dlamini wathi kuzokwenziwa ukuthi sihlalile nalabantu isikhathi esiwukuthi siyayibona inqubekela phambili Dlamini ayasiyibona inqubekela phambili Bengacela sivumela kanjalo ngoba miningi neminye imisebenzi kahulumeni ekhona. Mangase ngithi ngizobala njalo ngolesihlanu ngizobe ngiqambela amanga. Manje asizokwazi ukuthi senze kanjalo. Kodwa mawukuthi sithi sivumelana ukuthi kunalaba doda amabili engizocela ukuthi siwashiye lapha. Uchief engineer lo umfoka Gasa udila kakhulu nento zama bridge bese kuthi uchief engineer lo umfoka Zondo uZondo uyena ophethe engineering lapha ya kwi department yonke ama design yonke into i approval la ukuthi masicela sivumelane ukuthi njalo ngolesihlanu bona bayabuya bama la bachaza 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 ukuthi i-process sihambe kangakanani kwenzekani njalo ngolesihlanu ngiyacela nje sikusebenze kanjalo ngendlela ngendlela nje ezoba nenhlonipho bafowethu futhi angifuni ukucikelela phansi umsebenzi eseniwenzile yikho ngingafuni ukuwuthatha ngenhliziyo ngiwuthathe ngale ndlela engiwubona ngayo nje ukuthi omama bami nobaba bami nobhuti bami banesikhalo sokuthuthukisa umphakathi wabo kodwa mina ngibatshela ukuthi uhulumeni egameni lika-MEC usezwile isikhalo senu mvumeleni-ke aninikeze lokhu enikucelayo ilapho nje Siyabonga kakhulu. Ngicabanga ukuthi sishaye way forward manje ukuthi siya kanjani phambili. Isicelo ukuthi naso insizwe eziwu-2 azibe la every Friday. Asiqhubeke nezandla zothatha eziwu-5 kade ukhala qhawula ngithi. Sondela ngapha qhawula ngithi kade ngikujonga. Wazi wathi ulwaya ngemkhaba. Xabene mina. Ngiyapressa la ku-red alert. Hayi angapress. Sondela ngapha. Yebo sibingelele nina nonke maqadi sibingelele nobuholi bendabuko. Mhlambe sobhoza bengikuthembe kakhulu ngokuthi ngiyazi ubusoka buqala koDlamini. Kodwa ke khona la uzame khona ukungikhava. Mengabe uthi eh uyibophezele ekutheni each and every Friday kube khona abantu abazosireportela. Phambisiswe ngiqinisa izwi la. Okay. Eh mhlambe la mina sobhoza. Ebengase ngikucele kwena ngibone ngathi kulokusalela. Yiloko ukuthi ngoba uhamba nje namhlanje. Wena sinikeza idate yokuthi uzobuya nini uzositshela ukuthi sengiqalile nayi nayi advertiser iproject. Cause okwamanje uyachaza okuchazayo. Siyakuzwa kuzwakala kahle endlebeni futhi kumnandi. Ngoba kusho ukuthi kusise empumelelweni. Kodwa mhlambe mengase silo sinabantu abazivakashela each and every Friday. Kodwa bengasitshelile ukuthi siphumile ipost. Lokho kufana nokuthi sisadunguza ebumnyameni. Mhlambe kuwukuthi kuyisicelo sami. Cela kuwena Sobhuza ukuthi mhlambe this coming Friday ngoba uthi uzobe ukhona shiya la lawa amanye othe ungase kwenzeke ungabi khona ngoba ngezinxa zomsebenzi kahulumeni ukuthi uvulekile mude kodwa bengingacela mhlambe kulo Friday ufike ususiphathele lo mphako wokuthi sesiqalile sayi-advertiser i-post kube nento ephathekayo futhi yokuthi lokho sekwenzakele ngoba asifuni ukuthi sithi siyakudimanda sokubhuza siyakwazi ubaba womuzi wakho nawe uney'ngane zakho asikwazi ukuthi sithi nje siyakudimanda ukuthi kwenze lokho kuyisicelo kodwa ekuyikona sesithathe iminyaka asifuni kokubuyela emuva nikukhavile okuningi mhlawumbe sobhuza ngizothi mina bengicela lapho ukuthi this coming Friday ngeke ufike nento ephathekayo ukuthi sengiqalile advertise post ngoba labo 3 months time okhuluma ngabo ngithatha ngokuthi bekumzekelo mhlambe ositshelayo ukuthi mhlambe ama project ayahambe kanje engikuthandayo ngasekuqaleni uthe le project ngoba vele isinesikhathi eside yalokhu nje angeke isafana namanye engicabanga ukuthi ke asingalingani asingalingisani o 3 months wathi wathi khona ke la ukhave khona mengabe uthi kuthina unjiniya oke wafika uzoqhubeka naye mhlambe ingebhe yami ibilapho ukuthi mengabe uqala futhi ufika omunye unjiniya uzofika nokwakhe so ngoba manje kukhomba ukuthi umsebenzi wakho usulula kakhulu besicela sobhosi ukuthi this coming Friday usitshele seni advertise yili post mhlambe lokho kuzoke ukuthi uxegise ijob kade salibamba ngiyabonga sobhosi Awube wodwa umhlangano bazalwane. We welokhuza. Hey. Lokhuza. Hayi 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 hayi. Hayi hayi. Eh eh na. Eh welokhuza. Hayi akasezwa ngempela ke manje. Abangakuba ba Awube wodwa umhlangano ilona umhlangano asenzeni lo. Asenze lo impendulo zila. Umnyango nawo nithe asilethe umnyango nawo umnyango idoor. Open door police akuyona ngisho i-department. Qhawela kithi. Sanibona. Eh baba uDlamini. Njengomphakathi isondeze isondeze iyafika. Njengomphakathi eh sithi njengamanje sesikhathele sidiniwe futhi uyasibona nawe. Eh besicela ukuthi mawubuya njengamanje ube usuza nosonkontileka usuthi manje nangu bafowethu usonkontileka eh uzosebenza futhi kuzokwenzeka kanjani okunye engikushoyo lokhu kokugqiba ngoba kufukuza umphakathi wasebenza singalali ubusuku nemini sishisa amathani eh besicela ukuthi mawuthi sikunike leso sikhashana osifunayo uqashe bona futhi laba bebemba baphinde bagqile bahole awusashongo ukuthi ubani isibongo lo khulumayo eh umbuso Khambule Wo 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 simuzwe kahle phela umbuso. Lo khulumayo umbuso Khambule eh umnikazi wempuphu la eManyasini. O umnikazi wempuphu ke yena othengisa. Right. Eh sesothatha izandla ngiyeza kuye qhawe angibambe nangu baba bese ngizwa kuye qhawe. Okay. Ngisukuma ngisukuma ngani ngilalele bakwethu ngangine freedom of speech. E-South Africa ngine freedom of speech. I'm a citizen of South Africa and I've got a freedom of speech. Ngicela ngathi ngilalele. Ngizothi ngisukuma nokubingelela ondaba ezitha. Ngibingelele ubaba oqhamuka kwi-department oyi-HOD ngibingelela amaqadi nabo bonke umphakathi okhona. Akekho umuntu obengaboni ukuthi kukhathazekiwe la engonweni. Mina I'm a teacher by profession. Ngicela ukusho nje lo ngikusho ngesizathu esisodwa ukuthi sizokhuluma sikhulume sisebenze i-anger. Akusesona isikhathi se-anger lesi. Isikhathi sokulungisa izinto silungise i-way forward. Ngani ngoba engikwaziyo nje ngingane ne-Department of Education ngosuku lokuqala kufanele uthisha besesikoleni nengane besesikoleni ifunde futhi ngosuku lokuqala akwenzekanga lokho Ingane ine-basic right of education. Ine-right of basic education. Ilungelo layo le izo izo zingekho zingayikhulumeli. Ngiyayikhulumela-ke mina ukuthi ilungelo lazo i-right to basic education. Bese kuthi Ngizobe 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 ngicela umnyango ngidolekele. Ngoba nami ngakufunda kubhalwe kanjani ngikwazi ngesiZulu. Okunye futhi noma iyiphi citizen in the right to clean water, clean and running water. Amanzi sikhuluma nje avalelekile ngenxa yokuvaleka komgwaqo. Into econstitution le ngisho bakwethu yase South Africa. Okunye futhi every citizen has a right to a clean and a healthy environment. Hayi le dust esikuyona kanje. Le nto isithatha isikhathi eside ngampela bebekezela umphathi wasengonweni. Ngiyazi ngibuye ngikhulume nolimi lukaJoji kodwa-ke zotolika noma eseyisekhaya ukuthi bengithini. Wangikhulumela zona wangikhuluma nje izosho ukuthi lela khetha belithi beliqonda ukuthi beliqonda ukuthi asibe ne-way forward sihambe la i-way forward sikhona Siyabonga kakhulu. Mhlawumbe before ngize eqhaweni into eyenzeka la eh umnyango namakhosi kuye kubuye kungithinte uyabona abantu ababizwa okuyibona engithe ngifika okuyibona abangibizile nampa laba khona umhlangano ula nampa laba khona manje iyacindezela ke ukuthi kanti besizokwenzani la sikhuluma nobani ngoba phela umuntu ozophendula nangu samile akashongo nokuthi ujahile nampa laba khona and bavula omunye umhlangano lo mhlangano uzophazamisa lo mhlangano ngicela abantu basengonweni umhlangano awube yi-one uma unemibuzo unezikhalo nawu umnyango noma ungobiza nge-department noma ungobiza nge-door kodwa come here kom here dikant and prat asebliftoff ngiyanicela nje bazalwane Angithi sivela ezindaweni ezingafani. Kodwa into ehlanganisayo ukuthuthukisa umphakathi. Asikwazi ukuthi sofike sibizwe la sishiye zonke izinto si emakhaya sizokwenza lo msebenzi kodwa manje umhlangano besibambile imhlangano ngiyacela. I thank you.